Uyindlela neqiniso. Uyindlela neqiniso yabamkhonzayo. Okholwa nguye akaduki nakancane endleleni yakhe yokuphila. Yiza abanye sebasaba abantu basemhlabeni kunaye. Anganabanye badla isono bacashe ngezwi lakhe. Abanye sebagqoka izembatho zesonto ungazufunga ukuthi bayamkhola ukuthi uyindlela neqiniso kanti bacosha ngenkolo kodwa bengakholwa. Amabandla saphenduka indaba ezekwayo mihla namalanga izigameko ezimpi zenziwa ngabazalwane. Angithi sekwaba nawo umqophiswano ukuthi ubani omuhle ngesonto enkonzweni. Nabanye befundisi sebaphendula indlu kaJehova indawo yokwenza imali. Angithi sekwaba umqophiswano nakhona ukuthi ubani onebandla eligcwala kakhulu. Angani sonke sifuna ukuma phambili sishumayele sikhuleke kuwabantu phansi kodwa sesimkhohliwe oyindlela neqiniso nendlu kaJehova sekuphenduka inkundla yokudlala. Abanye baqomana khona la, abanye ke bashana ngezikhafulo khona la, abanye sebeze befuna ukubuka ukuthi bagqoke kahle kangakanani nokuthi banikela kakhulu kangakanani. Sekwaba namaqembu khona ngaphakathi ebandleni, abadla izambane likaPondo bahamba bodwa. Khona ke abazela ukuzobanga izikhundla nje kuphela kodwa sesikhohliwe ukuthi kugcwele abantu ngaphandle ezweni abalambela izwi likaJehova, kugcwele nabantwana abadlumbulendekayo abaphunyukayo esandleni abangamazi uNkulunkulu nabagulayo bafuna ukukhulekelwa. Kodwa abazalwane ke bamatasatasa endlini kaJehova babanga izikhundla kodwa sebekhohliwe ukuthi uJehova uyindlela neqiniso. Kodwa bamfunayo bayamfumana ngoba yena uyafumaneka noma kunjalo yena akaguquki unguJehova ohlale khona njalo. Nalabo abadlala ngegama lakhe bayamazi ukuthi yena onguye uyindlela neqiniso uJehova. Abamkhonzayo nabamkholwayo benza intando yakhe bayamazi ukuthi onguye unguJehova ophilayo njalo uyindlela neqiniso kwabamkhonzayo. Ulunga, I'm the Christified poet.